uDrew uthi uGorgeous wabatshela emhlanganweni wabo njengestaff ukuthi ngekhathi lapha kaNgqongqoshe usenzo Mchunu ekhaya lakhe wafica enye indoda lapha ekuthiwa uCedric Ngabinde. Leya ndoda ayizange imnike ukukhululeka, wazizwe engakhululekile nje, yayimnika into nje kuthiwa ama-hippie jippies. Bavumelana noNgqongqoshe ukuthi hayi, le ndoda kukhona ukushaya amanzi ngayo, kumele iphenywe. Sanibonani, hlokohlela le. Njengoba besithembisile-ke namhlanje ukuthi hayi sizoloku sibuyile sekunjalo-ke, kodwa ngaphambi ukuthi singene endabeni ake siqale kule. Mawunangabe unebhizinisi ofisa ukulazisa umphakathi, ukulipromotha, inhlokohlela isithatha isinqumo sokuthi ifake isandla lapho kulabo somabhizinisi abakhona emphakathini nabancane ukupromotha amabhizinisi abo. Sesafaka nayo-ke inamba lapha ongangena kuyona, inano WhatsApp, usho nje business lakho bese hlala phansi nabafowethu asebesijoyinile ngenhloso ukuthi promote ibusiness lakho. NgoLwesithathu ubuyile kuntombazana uDrew lapha kweMadlanga Commission. uDrew Shanta lo, uRamsami ufakazi osebizwa ngokuthiwa i-National Key Point ngenxa yamabhomu awadedelayo. Angithi-ke into ayishoyo hayi khona. Angithi kunalento eyashiwo uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi wathi osopolitiki bayifake kakhulu izandla kulento yokudicilela phansi izwe lethu. Sebuyavela-ke lobo bufakazi. Buqhamuka noDrew, umshushisi osebenza lapha ngaphansi kwale unit ebizwa ngokuthiwa i-IDEC ephethwe uGorgeous. Uma efika-ke laphana kuseyachaza ukuthi une-feedback noma ama-feedback awatholile esikakhulukazi ma-social media, abantu bambiza ngayo yonke into. Umuntu-ke kodwa-ke ongazweli, usewakhala kakhulu yena, akusamthinta ezinye izinto. Besho nje ngoba ubukeka njengomuntu, bebesho lapha kuma-social media ukuthi ayi sengazi ukuthi naye unamagqubu ngendlela afakaza ngayo, udedela amabhomu ngobasi bakhe, naye sengathi une-agenda ethize. Ubechaza leyo nto-ke, bamkhuthaza ukuthi hayi qhubeka ntombazane, bawuwena nje, uqhubeke ubeke ubufakazi bakho ngendlela ubeke ngayo. Ubukeka uwumuntu okhululekile-ke, mekhululekile nathi si-South Africa samane sakhululeka. uDrew hayi waqala-ke namabhomu akhe. Kwezinye zezinto ayifakazile zithinta kakhulu uNgqongqoshe wamaphoyisa osamisiwe uSenzo Mchunu. Laphana siyakhumbula ubufakazi bukaMchunu, akukho la afaka khona ukuthi yena uke wahlangana nomphathi we-IDEC okuGorgeous lowa, u-Andrea uJohnson. Akukho la esho khona, kanjalo futhi no-Andrea uthi hayi asikaze sihlangane kube khona into serious esayixoxa na ngaphandle nje kokubingelelana uma ngabe kuphanjwana kweminye imicimbi ebahlanganisa bonke. La behlala khona bobabili ayakaze kube khona. Hayi-ke uDrew seyasho ukuthi laba bantu sebehlangane ikhawu embi eziningi engaphezulu kweintathu ezifihliwe futhi lezo ikhawu, kangangokuthi zenzeka ezikhathini engale kwama-hour omsebenzi ebusuku endaweni futhi ecashile, akubi isemphakathini, sikakhulukazi-ke emzini wale ndoda uComrade lo uSenzo Mchunu. uSenzo Mchunu-ke ukhombisa enkulu intshisekelo kuleli cala elibekelwe lamadoda lawa oku-crime intelligence okuGeneral uDumsani Makhanya, kanye futhi no-commissioner wezwe lonke uGeneral uFani Masemola. Kubuka ngazuthi wayengene waze wagamanxa ngokombiko wakhe njalo ubufakazi bakhe intombazane leya i-National Key Point yethu le. Uma efakaza-ke kokunye uthi ubethu meya uJohnson lo uGorgeous wethu lo, ngenxa ubenokutshelwa ukuthi
izinto ayiphethe kwama-gadget njengamafoni akakushiye lapha kubaqaphi bakhe ungqongqoshe angangeni nawo kulo mhlangano noma endlini la bezoxoxa khona. Ufikile-ke waxhumana naye ungqongqoshe kumunye womhlangano kwakukhona nalensizwa kuthiwa uCedric uNkabinde, siyamkhumbula-ke uNkabinde abakade saqala ukuhamba nabo. uNkabinde ubekhona-ke, uNkabinde uwu-Chief of Staff wayo le ungqongqoshe lo osewahlaliswe ekhaya kwathiwa kathi ukulinda. Uma echaza-ke ukuthi ngekhathi behlezi lapha ungqongqoshe wamtshela ukuthi hayi yena unenhloso yokuklina nje lapha esiphoyiseni, aqale phansi yonke into, isikakhulukazi kulolu hlaka lolu libizwa ngithiwa i-crime unit, i-crime intelligence, sorry, elilidwa noma eliholwa uLieutenant General Dumisani Khumalo. Wayefisa ngempela ukuthi-ke lapho afake umthetho othize oqondile. So kwakunezinto-ke ababeyibopha naye ungqongqoshe lo kanye noGojasi. Uma esebika-ke uGojasi etshela i-team yakhe le uthi esebike ngale mbiko le uyasho ukuthi hey mayifika lapha kunale ndoda angayizwa kahle ingekho emzweni wakhe, imnika lento-ke ayishoyo-ke ihibhijibirizi le emnika yona ukungabi comfortable nokungazithembi. Okushaqisayo-ke ukuthi kushuthi ukuvezile kungqongqoshe lokho ukuthi ubani lo, uyisima kanjani. Ungqongqoshe wathi hayi sizodila naye lo, sizomakhela naye into ezomgaxelisa. Kuyashaqisa-ke lokho okushiwoyo la kade simphikele ungqongqoshe noma besimthatha ngokulalela inkulumo kaGeneral Mkhwana sithi ya yena ungene kulento kodwa ungene ngokukhulu ungazi ingoba unekhanda eliqinile la uyena udriver walento musuyibuka kahle le nhlekelele esikuyona eSouth Africa ubekuyena udriver ophambili. Uyasho-ke ukuthi hayi u-advocate lo uRantu uthi mayebuya lapha uGojasi kade ehlangene nongqongqoshe lapha kuye kushintshe amadokodo amaningi, ubufakazi kufike ubufakazi obusho abangabazi futhi obungahlangani necala kuthiwa abab-ede noma babufake laphana kuma-case docket. Lokho bona njengabashushisi kanjalo nabaphenyi bekubanika inkinga ngoba bebungahlangani namacala abawaziyo ukuthi enzeke kanjani. Bihamba kanjalo indaba. Uma ebuya lapha buya nobufakazi obusho bufresh uqhamuka nongqongqoshe. Akapheli nje la. Uthi kunesinye isikhathi la uDylan uPerumali lo aphahluka khona washo ukuthi ungqongqoshe undizise omunye ufakazi eyothula ubufakazi kuyena le Eastern Cape. Eyasazi naleyo mali ukuthi ayithathwephi. Ongenzeka ukuthi enye yezintela zethu ukuthi ayothifakaza lapha ngethenda eyadla imali engaphezulu kwa-700,000 yama forklift ababeyihlanganisa ihlangana necrime intelligence kanye nale yamali ekuthiwa i-slush fund. Into eziningi ezubufakazi laphana kuyatholakala kuyabonakala ukuthi zafika nale ndoda ekuthiwa uPaul O'Sullivan ngomhla ka-5 January waletha noma wa-email ama-document wawayisa kungqongqoshe lo wamaphoyisa waphinde wawasa kusekela commissioner uShadrack Sibiya, enye yaya kuGojasi okuyiyona ababesebenza ngaphansi kwawo lawo ma-document lawo. Siyakhumbula ukuthi no witness wake washo ukuthi ungqongqoshe ngekhathi eya lapha eyofakaza kuMadlanga wathi wamkhosha ukuthi fanele akhulume ngani, wamnika nama-document agcina engawasebenzisanga. Ungqongqoshe lo hayi khona leya mthandazo le eyake yenzeka, hayi bazalwane buyelana emthandazweni sengathi kuphi hlokohlela le. Lezi indaba esinilethela zona ngenhloso eziqiniso ngenhloso yokuthi nazi ngezwe leni. Siyabonga.